washo iy'ngane zakhe kune-single parent namhlanje khulisa iy'ngane ngazodwa kule tax industry esikuyona. Wena waba ingxenye yokuthi kuyoqedwa ngalo yababa. Ngiyacela noma ngabe sawuyafuna ukumbulala lo yamama lo yababa, cabangela iy'ngane zakhe. Noma ngabe ubonile la eTexini, kodwa ngicela ucabangele unkosikazi wakhe. Ungasambulali noma ngabe uthengwa ngemali. Lalela imali uzoyidla uyithole, kodwa iyaphela. Unembeza angeke uzucime ukuthi ubaba uMkhize wendlule emhlabeni. Ngicela ungambulali noma sawuthengiwe. Noma ngabe usabonile la eTexini, ngicela ungambulali. Akuphele lo moya wokubulalana kule industry esikuyona yezokuthutha. Sibuyise isidima, sibuyise nenhlonipho. Abantu baze kabi ngathi endimeni yokuthutha abake bezilanguage bethi ngenye i-industry yana inokuthula inokuhloniphana. Thina sonke just a second.